Sinibingelela noma nginobaba bazoshera udaba lalo ngenhloso yokufuna usizo. Nawe kuzokwenzeka kube khona okufundayo kulolu daba labo, nami angilwazi kahle bathe nje ngithi ngenzela ukuthi singabe ngathi saliphindaphinda. Ave kunzima ukukhuluma into kabili uwedwa. Nawe uma ngabe ufuna ukusibhalela, nayi i-email address yethu la. Ushiye nenamba yakho, ungakhohlwa ushiye inamba. Abantu abaningi bashiya iy'namba zabo abay'shiyi. Uma ngabe wenza ngo-voice note ngo-WhatsApp, shaya i-voice note straight to the point, ibe clear. Uma uyafona ayiqonde ulimi lakho, straight to the point. Hhayi, ngiyajabula ukukhuluma nawe, hhayi bo, yeni, awayibamba ngampela. Bamba ifoni, straight to the point. Mina ngiya-understand-a, ungafili ngathi mhlawumbe awungihloniphi, ngiya-understand. Baba ngikubingelele bese nginamukele ku-Rated 1 Stories. Yebo siyavuma. Ya, noma imakhi vele izonizwa ngizuyibamba nje. Okay. Uyaphila futhi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ma uyaphila? Yebo ngiyaphila. Uma nawe ungifonelile, ngicabanga ukuthi last week Yeah. ngaphinda futhi ngakukhuluma ngathi nawe izolo ngisakhumbuli kodwa ngigcine sengikhuluma nawe ngoba ungitshelile ukuthi hhayi uyafisa ukusondela. I-problem akangeke wazi ukuza yedwa Yeah. ngoba ubaba usemsebenzini. Ngathi ngithi mina hhayi asize ntambama, wathi hhayi inkinga uphuma ngabo-6 ngenxa yomsebenzi. Exactly, kahle anginasikhenze ngiphume ngabo-8, 9. Anginasikhathi exactly sokuphuma. Okay. So njengoba sila namhlanje udaba lelo luthini? Hey, futhi inkinga yethu inkulu kakhulu. Okay. First okokuqala nje ngithi ngisebenza ema-trucking. Oh yes. Mina nomuntu ebewu-drive ama-truck ngisho ama-long distance. Okay. So bengihola, ngikwazi ukwenza izinto, ngingenankinga nje ngemali. Yabo. Kusho ukuthi kuhambe kwahamba ngagula. Ngishaywa isifo senhliziyo. Ngayolala esibhedlela 2 weeks ngafakela umshini iwashi. Okay. Kusho ukuthi udokotela wabhala ukuthi akuvumeleki ukuthi ngisebenze. Oh yes. Ngibe umuntu ohlele ekhaya kusho kufanele ngiyohola i-grant. Kodwa wangengenzela incwadi ye-grant. Oh yes. Wangayenza. Wabhala nje lolo phepha lelo wathi ngilisemsebenzini. Mangifika nami ngangalifunda walibhala amagama amaningi amancane ngilisemsebenzini. Mangifika emsebenzini uba similifunda afike athola ukuthi akuvumeleki ukuthi ngisebenze nje kwanhlobo. Kufanele ngihlale ekhaya. So nami ke ngokucabanga impilo isephansi kakhulu kumina, anginamfazi, anginamuzi. Lezo zinto ngizozenza ngani ngoba phela imali ye-grant uyazi imali ye-grant ko 1700 ngaso sikhathi. No 1007 no 1006. Mhlawumbe siko-2 manje. But la still sancane. ayisencane. Okay, ngamncenga ubasi wami ukuthi ngicela angigcine emsebenzini ngoba nginenkinga, anginawo umuzi. Ngihlala emqashweni. Uma sengihlele ekhaya ngizohluleka ukurenta ngoba le mali engizoyithola e-grant futhi ngithenga ukudla. Okay. Futhi okunye ukuthi ngizo-end up ngigcine nginamfazi ngoba ngeke ngikwazi ukulobola umfazi ngemali ye-grant. Angakho. Wagcina yena esethi-ke uzongigcina nje emsebenzini kodwa kuyi-risk ngoba uma ngase ngilimale emsebenzini angaboshwa. Yeah. Yebo loo nto. Kodwa kuzongigcina ngokuthi wazi ukuthi sisukaphi naye. Yabo. Okay. Ngasebenza kanjalo angitshela ukuthi kodwa ngisawa-drive ama-truck sengizoba ngaphakathi. Nje ngizosebenza ngaphakathi. Yes. Kodwa ngathinta lutho into esindayo nje phela udokotela wathi ngingasebenzi. Akwazi ukuthi ngiqule into esindayo ngizothathe ngalwa kunalomshini. Okay. Okay. Mase ngifikile-ke ngaphathi ngiyosebenza, anginawo umsebenzi mfethu. Ufuna ngizwe kahle. Anginawo umsebenzi, ne-wages wathi uzoyidropa, i-wages zangayidropa uthi ayenze ibe u-half. Akayenzana nokuthi ibe yikota. Ngendlela awayenza kancane ngakhona. Okay, asenza kanje. Sisenzele ukulapha umuntu obukayo. Let's say ubuhola 10,000 ngisibonelo nje. Shuthi if bekuzoba half bekuzoba 5,000. Kuzoba 5,000. Shuthi akubanga 5,000. Azange kube 5,000. Azange kube ngisho naneyikota. Azange kube ikota 5,000 10,000 u2.5. Yeah. Shuthi akubanga nje 2.5. Mhlambe kuke 8,000 kanje. Bo2. Ubu2. Okay. Yebo loo nto. So ihle kakhulu. Yehle kakhulu. Manje kodwa-ke ngizamile kulesa sikhashana esingaphambili. Into yangisiza kakhulu ukuthi ngami ngokwenza iloni, ngakwazi ukuthi ngithathe inkosikazi noma kona angiqedile. Okay. Ngifana nomuntu ongenzanga lutho, ukuyovela nje
Yebo lona. Ngase ngicela ukuthi mina ngicela basishadise. Sengibachazela ngesimo Ngishada ngokwesiZulu sishade noma ngesiLungu. kwesilungu. Okay, ngiyabona. Shado kwesilungu sahamba saye Home Affairs senzele incwadi umshado yonke into sashada. Sihleli naye still ekhweni lami akho lutho engikhiphile. Sikhulume nje ife nje mfethu. Wavela. Akho ngavela nje akho lutho nje engikhiphile mfethu. Naba understand kodwa. Baya understand ukuthi isikhathi eside nami ngishaya amahloni. Yebo lona. Into eyenzakalile-ke nje imali isidrobhekile. Isincane engiyitholayo ngiyasebenza. Umsebenzi wami futhi awukho angikwazi ukucomplain. Laphana kahle kahle umsebenzi into engiyenza ngivuka ekuseni ngo-5. Ngiye kakho basi ngifike ngithatha ingane yakhe esikolo. Ngiyise esikolweni. Ngibuye ngize emsebenzini. Emsebenzini ngiyajika nje. Ngihlale phansi ngijika. Kushaya isikhathi sa2 ngihamba ngiyolanda ingane esikolweni ngiyigodukise. Ulana ngemoto yasemsebenzini. Imoto yasemsebenzini. Yabo. Yilowo nje umsebenzi wami engikwenzayo. Mhlambe bese ngiyathunywa lapho ukuthi hayi uhamba esipeze usilandela amaphathi. Kodwa kufanele ngihambe nomfana sama ngeveni. Okuyena ozoqhubula lo maphathi. Shuthi sengiyinto nje seyigciniwe ngenamsebenzi walutho emsebenzini. Into okuyiyona enkulu kakhulu ke. Ya right nginayo inkinga ukuthi nasekhweni lami mhlambe sengibuya ngamanye amehlo ukuthi angisaqhubeki nezithembiso. Yebo lonto. Sesithe isikhathi ukuthi ngoba sishaqanene sishadene ngo-2020 kuze kube imanje mfethu angaze ngenze lutho. Azovele futhi. Lutho. Yebo lona. Okay. La kuthenga elinye ilanga-ke inkosikazi-ke le. Yabona-ke la cabanga ukuthi mhlawumbe yena ungasichaza isitori wabona ngazi noma wabona kulo kuma social network inyanga isegoli zama ukuthi kusho ukuthi uzazama ukuthi sabantu esifuna ukuthwala. Okay. Yebo lona. Kodwa umuntu wayexhumana nayo efonini. Angenza kanjena ngisondeza imic ngala. Okay, uma uyena obone izinto online. Yebo. Uma ubone izinto online kwafikani kuwena? Kwafika ukuthi njengoba ngizibona izinto ku-online mhlambe nathi singase siphumelele. Okay. Kulezo zinto lezo sifisa ukuthi nathi sibe right njengabanye abantu. Yes. Kusho ukuthi kahle i-decision lo muntu anembuka wayithwalisa. Wayethwalisa kulo muntu lothi imali in 30 minutes uzoyithola endlini noma esikhwameni noma ebhenki. Okay. Ngiyayibona lo process leyo. Yeah. So nani ufuna ukwenza lokho noma nani ufuna ukuthwala? Ngifuna ukunderstand leyo ukuthwala phathi. Sasifuna ukwenza lokho ngoba lokho. Sasifuna imali kahle ukuthi kulokuxaye sikona siphume kulokuxaye. Ngoba manje into eshayayo imali incane ngiyiholayo ayikho. Angikwazi ukuqhubeka nasekhweni lami ukuthi ngenze izinto ngendlela. Angikwazi kwakhumuzi. Yebo lona. Njengoba la besihlala emqashweni kodwa ngenhlanhla-ke sathola-ke londlwana yomxhasi encane. Ngahamba ngofuna iloan banginikeza 50,000. Ngayikhokhela le ndlu. Oh yes. Lesihlala kuyona-ke manje. Sekuyakho manje. Sekuyami-ke lesihlala kuyona manje. Yabo lona. Inkinga angikwazi ukuyokhokha ekhweni. Anginayo imali yokukhokha ekhweni. Kule mali engiyiholayo uze uthi ngihola imali enganani? Imali encane. Kubanjwa lapho 500. Okay. Ebhenki. Njengoba kade uthi 2000 busho exactly noma usikalekisa? Babe ngikalekisa. Oh yeah, ngiyabona. Okay. Kubanjwa 500. Yes. Yebo lona. Yeah. Uma kubanjwa lo 500 kusala imali engeke kufanele ngithenga ukudla kule mali. Sami sothenga ukudla, lokudla lo esizokuthenga akuzuluqeda isonto ngoba imali ishodile ukudla egrocery. Oh, kuze kahle angithengi igrocery yanele. Ayiphumi imali yokuthenga igrocery yanele mhlambe kuthiwa noma inyanga. Yebo lonto ayiphumi. Into engishaya kakhulu nginengane ewumzukulu wami. Ukuthi uma wayizalele ekhaya waseyogana kwenye indawo. Ngiyabonisa. Ngayithatha ingane ngayigcina ngoba ngikhulisa incane ivele incane ngoba bayiphika kubo. Yebo lonto. Manje ukuthi mina nginayo indawo yokuhlala. Ngihlala emqashweni bengihlala ngedwa la. Ngayithatha-ke ingane esakhuluma nenkosikazi ukuthi ayohlala bowankosi ihlala bowankosikazi. Angithumeli ngisho isenti yokudla lapha. Imali anginayo yokuthumelela ingane. Ingane? No 14 manje. No 13 manje. Futhi iyayihola imali grant. Imali egranted lo mawayo. Ngamzama ngaze ngancama ngahluleka. Umzama kanjani? Ukuthi yabusa ikhadi yazama ukuthi ingane. Uma yena eyishiya ingane ngaleso sikhathi
uyishiya yena noma wena othi hayi ingane ishiye? Yimina athi akayishiye, bengeke ngikwazi ukuvuma ukuthi athathe ingane ayogana nayo kwenye indoda, kakhulukazi ingane yentombazane. Ya. Uyazi izinto ezenzakalayo Qinisile futhi lapho. sengagcina lo sasiteli fathi silala nale ngane, uyayibona loo nto. Ngathi mina shiya le ngane, vele le ngane ikhuliswa yimina, uyayibona loo nto. Ngeke uhambe nayo, wayishiya uhamba nekhadi lakhe. So wena umkhulu wengane. Umkhulu wengane. Uphi ugogo wengane? Ugogo wengane akekho, intombazane ngiyizale into Ngaze ngizangibuzela lokho. Ngibuzela ngoba ngicabanga ukuthi khona indlela ongenza ngayo ko-Home Affairs ukuthi bayistophe ikhadi kuma wengane. Wena libe bhuti, ngakuwena. ngiyakuzwa wena bhuti, sike sazama ukuthi njengoba ile emakhaya exobo ekhweni, Yes. sike saya emakhaya, saya kuma-social work. Siye saya kasasa, kwathiwa sasa siqale kuma-social work, saya kuma-social work. I-social work lapha ngicabanga ukuthi mhlawumbe seziwu-2 ethe zofika azoyibheka ingane ayihlala khona ihleli kanjani. Since nanamhlanje akazafiki, so asikwazi ukuthi thina silungiselelwe kasasa ngaphandle kwe-social work. Yilona kufanele kube yilona eliqale lilandele i-process yalo nalo, uyayibona loo nto. So manje indaba yayo nje ithule nje, ama-social work ayikho into ayenzayo, uyayibona loo nto. Okay. Nama-social worker azoyibona le video le. Ngicela angithinte nami engikwazi ngizowathinta sizame ukuyilungisa ngoba yabona ukuthi if lengane le imali yayo ingaya kulabantu abayigadile. Ngaba khona umehluko. Nami angifuna ukwenza njalo ukuthi la ihleli khona iphakele bakhululeka abantu bazi ukuthi naye bayithola imali yayo. Maye bayiphakela ingane mhlawumbe awazi ukuthi inhliziyo zabo zinjani. Akho mali engiyithumelayo yokudla. Okay. So asiqhubekeke nale yamama. So inyanga nayifonela. Sayifonela-ke inyanga-ke. Yathi yona asifake inkanyiso. Okay. Inkanyiso yayo kwaku 850. Okay. Sayifaka. Yes. Yangitshela-ke imigude ukuthi-ke angithengeni, ukuthi angithenga amakhandlela, amaqanda, ngibeke. Mase ngiyawukhanyisa lamakhandlela, mase ngibeka into eyi-suitcase, mase ngiphumela emnyango. Okay. Uzongifonela mase ethi angene ngaphakathi, izobe khona imali. Hayi ngikwenze lokho, hayi ngimtshela sengikwenzile. Athena abantu owafona athi hayi ungabuyela endlini, abantu abadala bakho abavumi. Okay. Bathi kufuneka ufake imali engango-2000. Okay. Ngiphinde futhi ngiyifake engango-2000 imali. Hayi athena okay sesiyaqeda, athi umsebenzi wakho kudinga ukuthi uhambe uye emfuleni uyokha amanzi. Ngihambe ngiye emfuleni ngokha amanzi. Mengibuya emfuleni ngimtshela sengiwakhile amanzi. Athena imali edingekalayo manje eyokugcina sekudingeka u-4000. Okay. Uya kuyena njalo. Uya kuyena. 8.5. 850 uya kuyena. 2000 yebo uya kuyena. Yebo. So 4000 4000 uya kuyena futhi. Yeah. Siphinde siwufake futhi ngoba phela nathi siyafisa ukuba right njengabanye abantu. Siphinde siwufake. Ayi kuthe ekugcineni athena abantu abadala bami bafuna ukuthi eze la ngikhona endlini. Eze no powder. Oh yes. Hayi mekuthi okay mase kodwa ngizocela ukuthi ngimfakele imali ya petrol. Oh yes. Mase ngithi mina imali anginayo okwamanje. Kodwa mawufika mhlawumbe ngizobe sengizamile imali. Oh yes. Just but nale mali sasiboleka etokfeleni. Imali ezalayo. Kuyimanje nje asikwazi ukuyiqeda no mali leyo. 6850. Efune siwukhokhe asikwazi ukuqeda ngoba sasiyithatha ezitokfeleni. Yabo. Imanje sikweleta amanje estokfeleni 7500. Yabo. Hayi ke kuthena ke kusanjalo ke afone. Yes. Athena ubanjwe amaphoyisa. Okay. Manje kufuneka ibheyili engango 3000 cela siyifake. Hayi ngavele ngabona lapho ubhuti ukuthi hayi hayi mningi imdanti sho ukuthi into engekho le iscam. Nanemali esesiyikhiphile yabo sesikhiphile 2000 manje futhi uthi kanye 10000. Sesikhiphile isiningi kakhulu. Hayi ngiyeke siye kanjalo. Sho ukuthi ngithole omunye umngani wami. Oh yes. Umngani wami uthwele yena ke. Okay. Unenyanga yakhe yamthwalisa. Sho ukuthi siqhumane naye khona la eThekwini. Okay. Hayi ke
asathena nami ufisa ngithwale khona nami ngizoba rich. Hayi ngithi mina ungangithatha sihambe senyangeni yakho. Sahamba njalo nje ngihamba naye me sacrifice yena nami ufuna ngigeze. Ngesikhathi me sacrifice yena ngoba kwathi afuna abulala umngani wakhe. Wathi yena ngiyakwazi ukubulala mina. Kungcono yena into angayenza ukuthi mina naye sibe mdiba. Nibe into eyodwa. Sibe mdiba munye. Mina ke inkinga yami idlozi la ngishadele khona laphikisa. Abavumanga ukuthi ngithwale. Kusho yona inyanga. Kusho inyanga. Ngizamile ukungithwalisa. Ngoba yazi yamgaxisa nenyoka. Eyongezisa la inkukhu. Yajika yona siyafona yathi ona cha. Idlozi lalapha la uganele khona li strong kakhulu. Ilona elingayivumi elingafuni imali lezi zimo yemini. Yebo lonto. Kokuhluleka kwakhe manje lenyanga leyo ezamile inkhiphise imali yona. Imali engayikhipha ngakhipha 1.8. Okay. Ngakhipha 1.8 kuphela. Wase wabe sengitshela ukuthi ke hayi idlozi la ngishadele khona alivumi ukuthi uthwale ngokubulala. Okay. Hayi ngayeka. Kodwa into eyinkinga uma usisi lo mngani wami menza into mhlambe ake kuthi ubulele uyafona nami athi angihambe ngiyogeza. Hamba ogeza emfuleni. Angihamba ogeza emfuleni. Hambe naye. Uyamfonela uhambe ogeza basengenzile ukuthi. Njalo umenze into ayenzile yena uyagena yena. Lo ehamba yogeza lapha ehlathini ebusuku akatholi lutho futhi ngalokho. Ngoba kwayilo mngani wakhe akakwazi ngisho ukumsiza naseyimalini mhlamba amuphi imali akamkwazi mhlamba imali angapha yona ngabe u300 uphelile lapha hayi uzogibela yebo manje umngane wakho unemali unemali too much hayi unemali kodwa into engiyinotisile kuyena akanamndeni umndeni wakhe uphelile nje ingane manje ubulala ngempela vese eqinisini noma idlala ngawo umcabanga ayabulala ngempela uyabulala ngempela so ke lona ke ngigcine singithi Fethu ayikho lento yakho nalentomazana. Lentomazana mayibulele ufuna uhambe uyogeza wena uthola na utholi lutho. Yebo lona. Vena ushiye phansi abana futhi nje ublock nasefonini ngaphinda kufonele hlukane nje naye. Ngamsondezi nje kuwena lo muntu yebo lona. Bahlukana kanjalo ke. Vena wayeke wageza. Yebo lona. Kodwa into kuyiyona isidata la mfethu. Yes. Ukuxakeka. Kungaphezulu kwamandla ami. Ngoba since nje kuqaleke lezi zinto zokuthwala kakhulukazi nje kule ntomazana. Le axhumana naye ukuthi ikwazi ukuthi bayomthwalisa lapha into zethu nje mfethu aziphumeleli asibi namali mfethu ngiswele ngisho imali okudla ngiswele ngisho nginemoto mfethu nale moto ngayiphikwa emsebenzini ngiswe yabo kumanje ikhanya ilambo manje ngishile la diplomatics ikhanya ilambo ngomsombuluko ofanele ngemsebenzini ngayo yebo njengoba ngitshela ukuthi ngihamba early isikhathi sokuphuma futhi anginaso ngoba kwesikhathi ke wenze kuthiwa ngilinde lamagenge la elayisha ama truck abanye laba ngenamoto kufanele ngibadelive iveni yakho imoto encane imoto encane ngifike ngibeke iyami imoto ngithatha iveni ngideliver abantu bese ngithatha le moto encane ngigoduke ngingangithi isikhathi sokuphuma anginaso yebo lona into eshaya nyanya kakhulu la mfethu ukhuleliwe inkosikazi emveni ukuthi sehlangene nalentombazana ukhulelile amawele wangawathola amawele kwaze kwaphela 11 months 11 months kuthe kule nyanga ya11 sashonela esiswini ingane zombili yebo lona zaphuphuma zafa phela bese abantu abadala phela la 11 months ingane sashonela esiswini yabo okay kwayinto ephelele esibhedlela yabo usho isibhedlela bamhlinzi bayikhipha okay ke sahlala ke uyageza njalo yabo uloku uyogeza into angamenze lezi zinto amfonela hamba yogeza wakhulela ingane eyodwa le ngane le ishona inenyanga ezingaki inenyanga ezo6 isizaliwe ingakazali yashonela esiswini yabo manje wakhulelwa amawele futhi lamawele lenyanga ephelile kule nyanga ephelile ashonele kwi-date yakhe kuyinyanga yakhe ukuthi ahambe ayobeletha sashonela esiswini futhi nazo lezi ngane okusho ukuthi yena nje mangibuka mina mangithatha ukukhathanisa mhlambe ngenza ukuthi la ntombazana leya isisebenza ngathi
njengoba manje thina singakwazi ukuthi sibe nokudla endlini, singakwazi uba sibe nemali. Kwayilo mali engiyitholayo encane le emsebenzini even iphelele ezandleni, sigcine mhlawumbe sesithengile ukudla okuncane ukuthi angeke kuphele ngisho isonto lokudla sinayo ukudla esizokudla endlini. Okay. Uyayibona loo nto? Ngifuna ungenze isibonelo. If ngithenga ukudla okuncane, mhlawumbe ngithenga mali nje. 300. 300, okay. Isuke sengasekho yona imali. Singenzanga lutho. Isuke sengasekho yona. Ngoba kule mali le mfethu, njengoba ethi sithenga u300, mina ngizothatha u400 wapetrol. Siphelile imali. Ayisekho. Kodwa ngiholi le mali esikubalela yona lo 300 nalo 400. Imali engiyihola nje ngikutshela iqiniso u3000. Imali engiyiholayo. Futhi inkulu kancane then engayihola ngempesheni. Kancane cishe iyafana nje. Cishe ifane. Umehluko uyi1000. 1000. Umehluko uyi1000. Yabo. Kodwa angikwazi kwenza lutho. Angeke ukwazi ukwenza lutho. Angikwazi kwenza lutho. Nesikweletu sa 7000 ngapha. Kufanele futhi 7000 asukhokhi mfethu. Njengoba ku 7000 njengoba singenayo imali ukuyikhokha. Fanele ngaba sayikhokha kudala silothi ikhokha noma kancane kancane. Asikwazi ukuyikhokha. U7000 manje. Njengoba manje kuphela inyanga ngithi kudlalani lapha esitofuleni kusasa. Njengoba kudlala kusasa fanele kusasa siye so afula. Asuka nayo imali okufula iyaqhubeka iyazala. Uyayibona loo nto? Iyaqhubeka iyazala. Manje mina ngithema ngibuka kulo sisi lo wamsebenzisa inkosikazi lapha enyangeni mhlambi mina ngendlela engicabanga ngayo. Wamsebenzisa wafika wasebenzisa yena. Yena into zakhe zaphumelela, izethu zibuyela phansi. Izingane uyazikhulela ziphelele isiswini. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi lo waya njengoba saqeda umndeni wakhe. Mhlawumbe usesafarisha ngazo usesacraft ngazo lezi ngane. Okay. Lo sisi lo unazo ingane na? Zashona. Wayenazo kodwa sezashona. Zasindala. Zaseyikhulile. Oh, wayekela ukuthi useyibulale ehamba ogeza wena. Angihambe ngogeza. Wonke umuntu Wonke ambulele umuntu ambulalayo uyasho ukuthi Yabona ahambe bhuti? ngogeza. Inyanga yakhe ifika imtshela ukuthi kufanele ubulala usibanibani. Yena uzofonela la amtshela athi yazi inyanga yami ithi ngibulala usibanibani. Okay. Yabo. Mhlambe lo amdabukela athi hayi ngeke mfethu. Uyayibona lona? Athi hayi ngisazocabanga nami. Uzothi nje ngesonto elizayo uthi uyezwa usiyafona uthi hayi sengimbulele kusibanibani hamba uyogeza. Okay. Mhlambe lokubulala okwenzakalayo kwenzeka mhlambe emva isikhathi singanani? Njalo ngenyanga noma Hayi njalo ngenyanga. Mhlambe uyaphela u3 months. Oh, okay. Noma 4 months. Wena ke lo mngani lo unazana kanjani naye? Satholana eclinic. Batholana nje ekhulele yoxuza. Besebenza eclinic vele kwayena. Futhi unele waye eclinic ohamba wothwala. Okay, umngane besenza eclinic naye. Ubesebenza eclinic umngane. Okay, manje wenzani manje? Akenzi lutho manje unalezi imali zakhe lezi. Owana amabhizinisi. Ubekade nesalon. Ubena isalon wayivala. Ngala ngakovela le mfutho engithola nawo amabhizinisi lapha ama-shop. Ayibona loo nto nama. Manje awazi wenzani manje? Angimazi wenzani manje. Ngoba kade bathi nokuxhumana. Nje wamblocker futhi. Ngathi akamblock. Bahlukana. Wena since wamblocker awube la inkinga. Hayi bengakabi nayo inkinga. But still ingane zisakhula Inkinga ayikho inkinga. Lezi ngane lezi yabo njengoba sikhuluma nawe namanje. Yes. Lezi ngane inini kade kuvota. 29. Kwasho ngalo lolanga lelo lokuvota sathi sibuye ukuvota nje wabegula into kwayinyanga yakho kuyobeletha. Wabegula into yamanje ngamthatha ngamse eclinic. Mayifika lapha eclinic wathi ingane ishonile. Manje mase seyishonile bamhlinza. Wasuya esibhedlela phela ohlinza esibhedlela. Usuhlinzwa kabili. Kathathu. Nokuthi ke phela bhuti njengoba ziphelele esibhedlela indawo asinayo yokuzungula. Ukuthi noma ngathiwa ngiyazifuna esibhedlela zizozinqaba kuphi ngoba anginalo ikhaya. Cela sala esibhedlela. Ngikwazi ukuthi ngisuke ngenza umncwabo emqashweni. Uyayibona lona? Futhi nokugeza alikaze nikwenze. Asikazi. Sukela nje kulezi ngane lezi ukuqala. Okay. Ngiyanizwa into enifunayo ukuthi nizame ukubuyisela empilweni nibe nomali. Yebo nanokuthi ke wena bhuti ke enye into esidala ukuthi size kuwena sicabanga ukuthi mhlambe singakwazi ukuthi
ukukhulumisana nawe nabalaleli belalele Yes. udaba lethu. La sabopha isibhedlela ekushoneni kwalezi ngane zokuqala. Into edala ukuthi sesibopha isibhedlela. Okay. Kukhona Fasilungu kahle. Mina ngibophe ngokuqala amawele. amawele. Okay, sure. Ekubopheni kwethu isibhedlela uthe mase kusho ukuthi lesikhathi lokho ehamba eklinikhi kwathiwa izingane zihleli endaweni erongo. Okay. Right. Kwathiwa ke bazozama ukuthi bamnikezele amaphilisi esibhedlela azokwazi ukugudluza izingane zibuyele endaweni eright. Okay. Bamnikezela amaphilisi. Makutholakala amaphilisi la ekuhambeni kwesikhathi bese ethi mina angithandi ukuthi umsobelethu yohlinzwa lapha. Khona noma ngingenayo imali kodwa ngeke ngihlule mfethu ukuthi ingane zami ziziphume zibisive sizoya esibhedlela nesithize engizosikhokhela. Yeah. Uyabona ngizoba nayo amandla okusikhokhela esibhedlela. Hamba uye khona ucela ukuthi bakutransferele khona usuzobeletha. Okay. La ngempela kwaya khona. Bamtransferela khona. Mayifika lapha yana waqala phansi wa-check kwakhe. Uyabona ukuthi ingane zime kanjani kusho isibhedlela sinemachine sinayo yonke into. Kutholakala ukuthi lapha esibhedlela laba kulesa sibhedlela bekusona bamnikezela amaphilisi wrong. Njengoba bamnikezela amaphilisi wrong nje plus kunesikere ngaphakathi kuyena. Asaphile naso iminyaka lezi sikere. Shuthi ingane yokuqala ayithola. Lo ngane akuyona yami. Ngamthola esenayo. Kodwa yami nje waphela shadi. Yes. Uyabona into okay. Yashona lo ngane kusho ukuthi lo ngane leyo lesikhathi ehlinzwa wasala isikere ngaphakathi lozo sibhedlela ahlinzwa kusona lezi sibhedlela seMaritzburg. Umuphi unyaka lo? Umuphi unyaka? 2005. Wena wazeni usifuna isikaro? Sazini 2020. 2020. Okay, wait. Ngoba ngiba nama-pain. Futhi ngesikhathi wena ingane lezokuqala amawele ebakhona khona isikaro ngaphakathi. Khona isikere ngaphakathi. Okusho njengoba nezingane lezi bathi mabesho lapha esibhedlela ukuthi nezingane njengoba zihlala ethunjini erongo kusho ukuthi bezibalekela lesi sikere. Yabo. So laba kuleli sinye isibhedlela babeqale kusona bamnikezela amaphilisi arongo. Okungenzeka ukuthi kushona kwezingane yila amaphilisi arongo abamnikeza wona. Uyabona? Ori mhlambe yilokuthwala ke. Uyabona ngesazi kanaso isiqiniseko. Kodwa udokotela lo ngala kulezi sibhedlela wasibopha lezi sibhedlela. IsiMaritzburg. Lesi sila eThekwini sekade yes. abamnika amaphilisi arongo. Waphinda futhi wabopha lesi seMaritzburg ukuthi bashiya isikere ngaphakathi kuyena. Ukuwona umthelelo ukuthi futhi nezingane zingasahlala endaweni eright. Uyibona lonto. Manje into eyinkinga sesiside isikhathi. Izinto zethu siya enkantolo bangathi ziyalunga ngoba kwazo kwathathwa nama-account number ukuthi sizokhokhelwa yilezi sibhedlela zombili. Nabamameli? Anginabo abameli futhi angeke ngikwazi ukuba nabo futhi. Njengoba ngihlula imali ukuthenga ukudla endlini. Okay, imetha iniqale nini? Imetha iniqale nini? Ukuthi nibophe niqale nini? Qala ngo-2021. 2021. Ngicela ngenkantolo. Enkantolo sizoya mhla 15 ngenyanga. Kodwa kule enye kusathulekile. Kule yaseMaritzburg kusathulekile. Kona siya. Kuyayiwe enkantolo Kodwa kodwa 15 ngephi inkantolo? la ePantown. kule la ePantown. Okay. Yabo nje futhi siya enkantolo. Inkinga nakhona kufike kuvunyelwane ukuthi imali izofakwa. Okay, yazi njani? Ngiyanizwa lapho. Leyo easy. Angana minhlanhla nami ibhadini. Mina by profession ngiyilawyer. Ngokusebenza kwami ngokufundela. Bese ngidlalela YouTube ngibhoreke. Ngibhadi mengibhoreka futhi phela kusiza abantu. So mhla 15 ba August. Ngale sonto leli. Friday lo ya. Omhla Thursday. Thursday. Okay, ngizoya nani enkantolo. But ke ngizobe ngingayile as your lawyer. Uzolalela ukuthi isithini sini. Then from lapho ke ngicela ungivalele ifeni yazi
Oh, okay. Dola. Qhaqhazela yazi manje. Nxes. Enye into ebuye ngishaya ngibe ngishaya nalo mshini. Oh, nxes. Makuthanda ukubanda ngivele ngikotole kakhulu. Makushisa ngishisele kakhulu. So right. Kuba right. Oh, man personal off la. Yeah. So le legal ake ngizwe from inkantolo. Mhlambe namafile engizothi kwafunda. Okay. But izolunga leyo. Kodwa ke amafayela asinayo thina amaphepha esinawo. Hayi, phela kumele uba uhulumeni Udokotela. Udokotela. Yes, kumele udokotela lo wathola lezi zinto. Isikere wathola nini ukuthi udokotela uzalabamela bakhe. Cha, uyena ozikhulumelayo. Wathi nje uzosikhulumela uma kuukuthi uyahluleka sesingathatha abameli kodwa kwamanje kusikele izandleni zakhe. No, it's fine. Either way, amafile siwathola. Okay. Yeah, naye futhi udokotela so wazikhuluma naye. Okay. Le legal asibe eceleni le izoba sorted. Because isikelo satholakala. Satholakala. Lalela ke confirmed. Emva wolo zosikere ke kulo ngane yokuqala ayithola. Kwasala isikere ngaphakathi. Wakhulelwa enye ingane. Le ngane le yaphuma ikhubazekile. Ikhona. Le ngane le ayihambi. Ayikhulumi. Ayizwa kahle emadlebeni. Igqoma pampers. Unobani manje umkhehle no 15 16. Uzothi 16. Sihlezi sithengelwa amapampers. Uhlala kuyi-wheelchair. Kodwa ukudla yakwazi ukudlela. Uyakwazi ukudlela ngesandla sakhe. Kodwa isikhathi esiningi uthanda ukuhlalelele futhi noma edla ngathi angalala ngilokhuzana. Khona manje hola. Uyahola ke. Awuveze futhi isithombe sakhe. Nje imali yabantu abadala. Kodwa still kufanele isibhedlela first cock. Ngoba lapha kulesibhedlela esiseMaritzburg kwathiwa kuzokhokhela isinxephezelo sethu salezi ngane ezishonile ngoba imbangela lokuthi utiliza scare. Kuphinde futhi kukhokhelwe le ngane ekhubazekile. Basho kanjalo. Kodwa manje into zethu aziphumeleli. Zihamba kancane. Kodwa futhi enye into engiyicabangile mina ngithe mangibuka ngacabanga ukuthi mhlambe njengoba singakhulumisana nawe mhlambe kukhona indlela esingaba sisizana sithole nanokugezwa mfethu uze kuvuleke nanenhlanhla nje mfethu mhlambe lezi zinto zivalwe na izona lezi moya emimbi ebezizama ukuyenza uyibona hayi kunzima no ukugezwa nizogezwa ngiyafisa abantu ukuchaza le ngifuna ngichaze le ngoba senginenkinga eziningi ama-calls ngathola abantu becabanga ukuthi kufanele bayogezwa mahhala. Uma ngizoxhumanisa nenyanga ayiyo ukwenzela mahhala. Ngifuna ukwenza ngifuna ukusho kubo sobala. Angeke izikwenzele mahhala. Kuye kube ezimweni ezifana nalezi la ngizoyicela khona inyanga ukuthi nayo ayibuthele emphakathini. Naye lengane ikhubazekile khona. Okay. Kusho la sisemsebenzini okuyi-Brian ngihamba nayo. Okay. Iyafunda? Ayifundi. Okay. No, it's fine. Yeah. Ngizokugeza. Kodwa before ngigeze ngisikathanda ukuthi izinto siyicreme. Kumele udoctor ngizoba ngisekhathazile. La eMaritzburg. Ngikhetha yena ngoba uyena umuntu ekhathini esiningi inkinga efana nalezi zokugeza abantu into kanje la afakhipha khona izinto ihlezi ekhathini kuzobuyela engizoba neshow ukuthi ngimbonile zenza nabanye ngabe ngisakuthi 2+2 kude omhlaba lengane futhi ngahamba 10 hours 5 hours ukuya 5 hours ukubuya kuphela usuku kanti sibethe efisi la eMaritzburg yeah so ukuze mingabe kufana nengane iye kube lula ingane le angisho ukuthi izona sengisho ukuthi ngiyisemakhaya ihlale emakhaya no isifana bese ngenza le example ukuthi ngithiwa befanele iye bengabangconywana sizoya kuyena ukuthi ukhathazile futhi angenze loyo mhlawumbe kube part 2 wethu noma part whatever wethu so kuyena ukhathazile ngofanele ngimfonele so nabanye abafuna inkinga kanje inamba yakhathazile khona la and ukhathazile lento le
yokugeza nokuqinisa uyenza ngo-3.5. Lalela ke bhuti ngiyakuzwa. Yeah. So yeah. But this one ngenze nikhokhe. Yeah. Oh. Ngeze nikhokhe la. Singabonga kakhulu mfethu ngoba but ngizenzela ukuthi umuntu obuka khona umuntu ozobuka bese naye afisa ukufana nani. Afuna ukuchaza sakhe story. Sho ukuthi kahle kahle egcina usuku sokugcina umuntu esenza abantu mahala engatholi lutho yena ngiyibona. Igcina kunjalo but sometimes ngesikhathi ezinye izinto kufanele vele sizenze ngokuthemba inkosi. Yeah. So ngingalalela. Ngithi ngoba okunye sike sazama lana ukuthi sifuna ukuya komunye udokotela la wesiZulu. Khona nje la eThekwini udokotela udume kakhulu lona wazi kakhulu abantu. Ngithi mina kwenkosikazi mfethu ake sizame ukuthi ke siye lapha kulo dokotela lona mhlambe ikhona indlela angasisiza ngayo ukuthi mhlambe asenzele noma ngaba umuthi noma ngaba siyagezwa ukuze kwazi ukuthi kuphume nalezi zimali zezingane futhi ukuze siphume kuhluphekile. Yayibona saya kuyena masifika lapha kuyena ufika wasitshela ukuthi waza silo simfonela inamba yakhe sasiyithole khona la emafoni sifika khona lapha wasitshela ukuthi yena uqala ukusiza umuntu nje khulunywa ngo-10,000. Washo ukuthi manje nje isimo sinjena ke kuthina. Yayibona even nje uthiwa u-5,000 ngingazibuza ukuthi ngizowuthatha laphi lo 5,000 njengoba ngihluleka ukuthenga mina into zokugqoka, ngihluleka ukuthenga ukudla endlini, ngihluleka ukuthengela inkosikazi into zokugqoka. Yabo nje imost into eziningi uyaziphiwe amantombazana abazala bami lemlazi impahla zokugqoka mase sayemlazi nje fese bembekele ilistaki labazithatha emajalidini njengoba semajalidini sibuye nazo. Nanokuthi khona omnye umama lapha ngazi uyazithatha phi yena lento azidayisayo zokugqoka. Mhlawumbe uthi uzibiza u-R25 ngimcoshele khona. Uyayibona lonto. Kodwa umfazi ushadile uganile uzogqokisa emasekeni. Uyayibona lonto. So masifika kulo dokotela ngathi mina imfethu ngikade ngesikwazi ukuthi sikhokhe nje manje lo dokotela uyabiza. Sase simthi fahla ngalento kwasethe naye ukhona omnye ummeli axhumana naye angasixhumanisa naye kodwa wathi lo mmeli uzofuna abantu%, uzofuna u30%. Wathi ungafuna u30%. Ayikho njalo. Ngasethi mina ayikulungile sobuye sibuye. Wasinikeza inamba lo mmeli ngathi mina sicela siphi inamba sobuye sibuye. Sahamba ngathi mina ake siyekelele kudokotela mfethu ngoba phela ngeke sikwazi bani imali ukukhokhela umuntu. Ayikho njalo. Yabo. Yabona mangabe ummeli ungakwazi ukukhokhela imali ongayikhokha ngama% igcina ku25%. Ayidluli 25% and by law. That's why abantu aba-roads isn't fund kuyethiwa kuthatha 25%. Ingoba i-maximum ungakwazi ukuyithatha as a lawyer. Angeke wathatha 30%. Washo kanjalo. So nawe esho nje angifuni ukungena kakhulu lapho kodwa nje ayinto right lapho. But ke sibuye lana. It's very important ngintshela iqiniso, mfana ngintshela iqiniso. One, this one akekho umuntu empilweni oyokuthwalisa ngo-1,800. Wawushawa nje. Angeke uthwale 1,800. Yabo masikhuluma ngomuntu othwalayo like wangempela. Kufanele kube something above 30,000. Funa khona lo nyanga soyishibhile. Ngoba ziningi izinto i-material nje eyokuthwala 1.8 incane kakhulu. And 2, ayikho imali evele iqhamuke. Iqhamuke nje uzigcwala isikhwamukazi ukuthi iqhamuke. Kunobhuti waseSwaziland ngizohlangana naye senza ama-arrangements. Wabona inyanga ku-Facebook ithi yenza imali esheshayo. Imali esheshayo ayifonela naye iqakele uhola 2,000 rand ngenyanga emsebenzini. Futhi ngosuku ubhala malini 100 rand ngoba usenza 20 days. Ayifonela isinyanga hawo kulula kakhulu faka u750. Awufaka u750 ethemba ukuthi vele imholo wakho uzokhaveka. Athi mesuka lapha inyanga ithi ngeke iyavuma lento kuwena. Wena kuthiwa ayivumi kodwa kuyena elobhuti uthi iyavuma. Kuzofanele ulethe o100 rand abangeminyaka yakho. Athi bhuti ngiyemngaka athi bhuti ngina 26. So khokho 26,000. 2,600. Remember lo bhuti ukhola 2,000 ngenyanga. Already lo 750 sowuthathile. Waphoqa ubhuti azangiboleka imali manje. Wangawazi ukuyiboleka. Wagcina ebehlanganisa bayini 1.5.
wayinika le nyanga 1.5 yathi inyanga ayikulula-ke thatha lo mali leyo uyenze ibe amaphepha ugeze ngayo bese uyayineka thatha lawo manzi lawo uwafake same naye yamshaya loo nto wathiwa Yes. nakenze loo nto ageze wena South Africa lo Swaziland bese imali uyayineka imali yoma bese yomile bese uyifaka ebhenki yakwenza lokho uthe mengabe ifaka imali yamblock inyanga naye useshaya stress manje useseyigoleti vele wathola enye athenya hayi wena badlale ngawe laba lento ilula kakhulu lethu 600 rand kuphela ayikho into ozoyidinga eva lokho abona ukuthi yini imali encane aphinda futhi aboleke awufaka 600 rand ethi lena wey kunzima kini udinga o20 rand wangeminyaka yakho futhi kahle manje ngicabanga ukuthi ubani 100 bani owa 5 100 okay 200 430 lapho nje 430 lapho imethe yami ayikho kahle ayakwenza ubone ngathi incane le akwenza naye meqeda ukwenza esegezelenza konke wakhayisa amakhandlela unblock akekho umuntu owenza imali esheshayo ayikho nemali abagundane yes ikhona imali ezenziwa ngamasalamusi but ingifika kuthiwa ngikhuluma iqiniso uyedwa mhlawumbe eSouth Africa okwazi ukwenza leyo ngenza isibonelo ukuthi ebantwini abawu1,000,000 mhlawumbe uyedwa naye futhi usuke ethwele yena useyena sesekuthi because if ungazi ukwakha imali kanjalo why ungazakheli wena ungabanikeza abantu that's why ukuthwala kukhona ngoba lokuthwala kunzima kunama sacrifice so umuntu angakuthwalisa wena ube nemali ucebe ubuye uzombonga izinyanga yakho so lokho kukhona lokho but nakhona kunzima ukufika lo level leyo kunemigudu ethize odlula kuyona isindala ingakho ngikholelwa ukuthi lo mngane wakho lo wabona ukuthi unenhlanhla wena wasebenzisa inhlanhla yakho but akuyona inyanga nje sengikhuluma ngokwe experience ngokuhlangana nabantu ngokubuka so kuphose ukuthi nawe nje ulokugeza khona into sokuzenza lapha ngoba mhlawumbe nawe uyageza into eyodwa nawe usenza inhlanhla yakho uthi mebulalile fana ageze ukuze inhlanhla yakhe ibe right so but ke inyanga ekufanele isitshele into nje efana nalezo isitshele nokudlula lokhu ngokuhlola kwayo so sizoxhumana nokhathazeli sizoxhumana nani ebese naleya legali ngizokhuluma nabameli abanye abadila kakhulu nento lezenzayo asisho ukuthi udokotela lo senisizile sekufanele ahlehle cha naye angaba yiphathi naye vele that's why enganankinga nabameli mina ngabe ni afford kuzokwenzeka le yalegali izokwenzeka le yokugeza kuzokwenza ukuthi ke asazi ke mase sinageza imiphi imigudu nembandela ke esifuneka aqhamuka ke ukuze process ilunge but le yalegali hayi mina ngiyibona inclear ngokwami so yeah ngathi mhlawumbe mefika khona kuyafuna ukubamba kodwa mina for me ngicabanga ukuthi kuzokwenzeka kodwa ke to be honest ukuthwala awukho right ukuthwala awukho right kodwa abathwalayo ngendlela zabo kusuke sekuyi level ephezulu nina nanisa singathwala kusayela kakhulu umuntu othwalayo umuntu osesimele sengidele konke empilweni wena osebenza uthwala kanjani usebenza angithi ubona lo mngane wakhe ehamba ngama Ranger nawe sefuna ehamba ngo Mercedes wayezesho nje ethi yabo nje menge ngayithola lezi imali ngizothenga iRand Rover wathi uzothenga iRand Rover funa Rand Rover yabo lona no icela usuku mase sitshelana iqiniso ukuthwala is not good kodwa nje ngibonile ukuthi yabo lezi zinto ezeza qale ukuthi azenze because yabo impilo ethi nabele emuva kakhulu into le simple uma ngabe ukhetha ukuthwala any pause engifuna ukusho sisi akusoze kwenzeka ukuthi idlozi likugadile wena ela kwamkhonyana wakho idlozi lamkhonyana wakho akulona kini ngisho ungazala ingane engumfana ingane engumfana ayona yakini yamkhonyana wakho wena umakoti umamezala umakoti akubona bakulowo muzi bafike bezogana bobabili labo bantu laba so akwazi ukuthi izidlozi
ngakholetha nawe ngoba ngolayisha impupho phela ungene epephweni awushisa impepho uma ngemuva nje ngisho thiwa mhlawumbe useshonile umkhwenyana khona ingane zakho uma ngemuva nje yase ukuthi uyidirect ngoba usuyazi kwenziwa kanjani so inyanga ivele iqambe lamanga nje akwazi ukuthi idlozi lingakuphika la umkhwenyana idlozi lakini noma lasekhaya ngakho elingahamba nawe so uma ke uyothwala udumisa imoto uya enyangeni usukuthi kahle kahle ngiyaliyeka idlozi lami selihlulekile ungiphumelelisa sengiyofuna izilwane ke manje ezongiphumelela so ngesikhathi uhamba idlozi laphuma kwena liyaphoxeka liphume kuwena bese ufika lapha ube nezinkinga uhluleke izilwane asepthanga nedlozi sasekho kuwena usuwedwa wena that is why uma uhlulekile ukuthwala uzoba nezinkinga because usuhamba wedwa safana mase ubuyela back edlozini uqala uqolise uyogeza futhi bese uyabuyela normally uma uhlulekile ukuthwala ungahambanga uzoshona phansi izinto but uma uthwalile zizoya phezulu izinto ngoba there's something osuhamba nayo enza into oyifunayo noma inama consequences zayo so once waqala wathwala wahluleka usu out hayi kusho ukuthi ingakho nje into zethu zibheda kanjena nje yabona nje so into engicanga ukuthi mina ukugezwa nizama ukwenza izinto bese niyashweleza kodwa inyanga izongitshela mina ngiyona inyanga sekuthi nje into sengiyibone kakhulu ngizwe ethi umuntu hey wena ungathwala hamba uhlala uthi abantu abathwalayo ngoba ngi-understand ukuthwala umuntu ozothwala umuntu onga-understand ukuthwala but angikusho lokho ngoba ngithi abantu abangakwenzi noma ngizama ukulimaza amabhizinisi abantu but mina ngikwazi bese ngithola ithuba lokukhuluma iqiniso ungalikhuluma iqiniso ngenxa yokuthi ngizama ukuthi yabo so sabonga kakhulu ngesikhathi senu ngiyabona nodaba lokusitshela lona ngicela baningi abazofunda from this story senu but ke nani ke sobuya ngo-part 2 i-progress because gcina so first shoot video for justice mase sibuye ukuthi ke kuyalunga akulungi if akulungi why ingalungi if kuyalunga kulunge ngoba kwenze njani ngicabanga ukuthi izoba clear kanjalo siyabonga kakhulu futhi no sibonga kakhulu ngicela nisubscribe lapho khona ukudla ekhaya akukho unawo lo mshini lo bhuti wafakwa uyasebenza ngaphathi ubona ubustintizi yangithi njengoba manje kufake kanje lo mshini kunentambo zogesi ezihlika esuka la kuwona zezo inhliziyo lapha uzokwazi ukuthi iphampe okay asizijana siqala la ispa sibone ukuthi singathenga nyani ngikwazi ukufika mhlawumbe ekhaya ngikwazi ukupheka nyani nami nginalutho nkosiyami shemi kodwa ngeke senithenga akukho ukudla ekhaya bese ngiyathula nje ngathi angizwanga siyabonga kakhulu afethu ucela nibe ama-member ale channel le ni-support afethu ngoba safethu ukusiza abantu ngokweqiniso nathi sinalutho sithatha indawo ngokubuka amavidiyo enu i-support enkulu siyabonga ungaze ufila ngathi awusupport mhlawumbe ufisa ngathi ungathatha i-loan usupport cha ngokubuka nje alone ukusupport but uma unamandla athe xaxa ungajoyina ube member kune-link nje yokuqala la kwi-description support channel baningi abantu safuna ukwasiza and siyacela sibezelele umuntu angafoni aze umuntu afone kawu-20 aboma ufona kuyenza ukuthi ngibhizi lesi ngisenkantolo angikwazi ubamba ifoni bese umuntu afone kwesithathu afone kwesi-4 bese uyayibamba ujethi mhlambe uphuma eminyango mhlambe ine-emergency uthi uma uyibamba unjani hey yazi ngenzeka inkinga hawu futhi sisakhuluma lokho futhi bese sikhohliwe lana sinenkinga lapha la sihlala khona mhlawumbe nje waphela sesikhulume nanokuthi ummeli mhlawumbe kwesinye isikhathi ikhona enye indlela ongabuye futhi usisize nakuyona umakhelwane wami lapha la sihlala khona kumanje sihambe izinkantolo nje sibophele okay umakhelwane wami la mbophe ejele okay ufike lapha endlini ngingekho mina ngisemsebenzini wafika wangena endlini wafuna ukulala nenkosikazi okay shuthi inkosikazi bangazwana ugcina sididiswana ngempesi kanti futhi naye angathi ubefike edake ukuthi wabuya ngaba namandla kahle ukuphuzile kodwa gcine egwazeka inkosikazi la isandleni oveze vethu wakwazeka la isandleni bangisana ngempesi so ke
Uma ngifika ntambama mina ngithi asihambe siye ekliniki bese siyovula icala. Ngoba kukhona into engike ngayinothisa mina ukuthi nje since nje lezi ndaba zokuthwala zezenza ukuthi sithatheke kalula ngoba lo mfana wafika kwenye igame engakamgwazi inkosikazi wafika wangitshela ukuthi ulala nenkosikazi yami. Uma kuwukuthi lokho uyazi ukuthi nginesifo senhliziyo, ucela nje ukuthi uzokhona uqinisa ngihlise umoya ngiwubeke phansi. Ngingavumeli inhliziyo ngoba ngizovele ngiqhubeke ngife. Ngoba nginesifo kusho yena. Ngizokutshela iqiniso ngilala nenkosikazi yakho. Futhi inkosikazi yakho besithi sokubuyisela inkomo ulezi wazikhokha ngimthathe. Madoda. Gathula, yabo. Ufika la ubhale ngisho iphepha la likhona iphepha nje lapha endlini oyilibhalile ukuthi inkosikazi yami ilala naye, ilala nomunye umfana. Wababala nje amadoda athi bangayi wababala aphuma abamanzi. Baba u6 abantu alala nomfazi wami. Okay-ke. Ngase ithi mina sihambe sela elokhuzini. Ngitshela inkosikazi. Ngamiyeka nje ngamenza lutho. Kala sihambe siye la. Ngoba watsho nanokuthi mawuthi nginesibhamu ngakhipha isibhamu sami naye usiphethe sakhe isibhamu yabo lonto. Ngazithulela nje. Saya la epolice station la enkantolo, masifika enkantolo ngangahlosile ukuthi simbophe. Njengoba ukuthi umakhelwane. Ngangifuna sixoxisane, mhlawumbe inkantolo isicazululele lolu daba kwazi ukuthi sizwane njengomakhelwane. Kodwa lapha enkantolo bafike basichitha, basitshela ukuthi umakhelwane wethu sizomdinga kusasa, thina fanele siye kuyena siyoxoxisana naye. Kathi mina yashiye kanjalo. Kanti-ke kuzothi ngegame elandelayo afike esezolala ifuna ukulala nenkosikazi wazoyigwaza-ke. Sahamba sayovula icala sambopha, uphumile ngebheyili. Icala lingomhla 19 ngomhla 19 waphuma ngebheyili ukhona, yabo. Okay. Nalapho ngicabanga ukuthi mhlambe kulezi zinto zokuzama ukuthwala mhlambe ezinye izinto ezingenza ukuthi ngilulazeke yebo lonto enjalo mhlambe nokushona kwalezi ngane kungagezeki mhlambe nazo zilethe ithunzi lemnyama kumina yebo lonto. Sisahamba zona lezi inkantolo kodwa lo mfana lo ngoba phela inkosikazi yakhe naye bayachoma lapha ukuthi hayi bazolwina icala banabafakazi abaningi abanabo ngazi abafakazi abakanjani mhlambe. Umuntu elimele ethi ngiyo la kusibona. Kusho ukuthi bona uthi uyathandana nenkosikazi ukuthi unabo nobufakazi bokuthandana nenkosikazi. Sengithi mina hawo ngoba phela thina sixoxa nenkosikazi ngoba phela thina into esimbopheleyo nosimbophele ukuthi ufike endlini ezokudlwengula walokhuza. Yilo nto esilivulela icala. Indaba yokuthandana kwenu le asiyazi lo ndaba yokuthandana ukuthi asilivulela ngilocala. Kodwa kusho ukuthi angazi noma mhlambe ke ngophela inkosikazi yakhe isebenza kahle mhlambe bazothatha abameli nanokuthi mhlambe ke nobe enganabo abameli sebengagwazela abantu bagwaze ngisho nomshushi ilonto leyi imseshi yabo into ezinjalo asazi bayasabisa nje. Ngisho ushadile. Kusasa umakoti wakhe angavuka athi ngimrepi ngoba bekade engafuni. Uthi nasana mathandane abalekile lokho. Irep ayihlangene nokuthandana. But hayi hayi engekho wena. Uyadlala. Okay. Iyadlala. Wahluleka ukuzama ukurepa. If ekugwaza uzothi ukugwaza uthi nasandana ngoba nombese phela ungithiwa agcina usele ngayo inkosikazi sawusemaphoyiseni ulapha emaphoyiseni exhibits phela no akonkinga asivale le video le okunye sobe sikubule ngasese bafethu saba ngakhulu ake sinje next time step never try 5%. Danko.